Masterizer. Sanibona igama le-movie yango-2020 iBecky. La siqala khona ngengane yentombazane ena-13 years igama layo uBecky, owayefakwa amaphoyisa imibuzo mayelana nokwenzekile ehlathini, kodwa uBecky impendulo yakhe ayitshela amaphoyisa ukuthi akasakhumbuli lutho. Imovie sesibuyisela esikhathini esingangamasonto amabili adlule before kuqale lento. La sibona khona ubaba kaBecky owayezomlanda early esikoleni ngokuthi wayezomusa kwenye indawo eyisipesheli ngoba kulesihlanu for ukuthi bayospend i-weekend lapha. Kanti mase siya kwelinye ijele, iyiboshwe zaziwu-5 ayithuthwa ngemoto eyiboshwa zisiwa kwelinye ijele. Kulezo yiboshwe eziwu-5 eziwu-4 zazo zayihlangene ziyigroup beholwa enye intshebe igama layo kwakuthiwa uDominic, babemuvela kwenye indawo. Amagama azo kwakuwu-Apex, uCole noHammond nayo kwibhosi yabo uDominic. Bese endleleni bashayela namasayini ukuthi kubulawa lesiboshwa sesi-5 esingekho eqenjini labo. U-Apex wayebukeke strong emude, waxavuna lesiboshwa wasiklinya wasibulala ngoba singekho eqenjini labo. uDominic wamemeza udriver emtshela ngalesiboshwa sesivele sashayeka phansi. Udriver wamisa itruck baba hijack. Kwenye indawo sibona uBecky nobaba wakhe bengena kwenye supermarket. Ubaba kaBecky wabona ey'ndabeni ku-TV kumenyezelwa ngazo lezi yiboshwe eziwu-4 ezeqe etragini yeyiboshwe, ekuxwayisa umphakathi ukuthi uqaphele ziyingozi. uBecky wayengayinakile yonke leyo nto ngesikhathi ethatha uswidi wamagama e-worms ewufaka ephaketheni. Wabuka omunye umama owayehamba ney'ngane zakhe ey'mbili befaniselene ngey'kibha, wazizwa ekhumbula uma wakhe. Wababuka lapho wavele wasuka wahamba endaweni ethule wafika wahlala. Wabuka amavidiyo ayewashutha noma wakhe oshone last year ngenxa yekhensa. Sebesemotweni uBecky nobaba wakhe nezinja. Wacasuka uBecky ethethe ubaba wakhe ukuthi kade ungilethe futhi kulo muzi wakho omdala. Ethethe uBecky ethi ngoba baba sayikhuluma nje lento ukuthi lo muzi usikhumbuza uma waze wathenga lo muzi omusha. Sisabuyelani la ngoba wathi uyawudayisa lo muzi. Ubaba kaBecky watshela uBecky ukuthi sengiwushintshile umqondo angisawudayisi lo muzi. Kwamcasula kakhulu uBecky ukuzwa lokho, wavula imoto wakhipha inja yakhe uDiego, kodwa waphinda wacasuka kakhulu uBecky mayebona kuzenye imoto futhi kulo muzi kababa wakhe. Nesithola ukuthi le moto kwakuyigirlfriend entsha kababa kaBecky igama lakhe Kayla, nendodana kaKayla igama layo uTy. Bambingelela uBecky kodwa wayecasukile awangaphenduli. Kwaphuma enye inja yesifazane emotweni kababa kaBecky ahambe ayobadlalisa igama layo uDora. uBecky wababuka wanxapha walandela inja yakhe uDiego la ishone ngakhona. Mase sibuyela kule igebengu ezeqile ejele. U-Apex noDominic base begqoke i-uniform yalamaphoyisa abawabulele. Bamisa enye imoto befuna ukuntshontshela omunye udriver imoto yakhe. Wathi mayephuma udriver uDominic wamphahlaza ekhanda wambulalela phambi kwey'ngane zakhe ezayihleli ngemuva ebackseat zimbuka. uBecky wakuthola kunzima ukwemukela uKayla njengelunga lomndeni benendodana yakhe uTy. Ubaba kaBecky wakubona lokho wazama ukuchaza indlela ebekunzima ngayo kule minyaka edlulile, ethi njengabantu kusekumele baqhubeke nempilo. Kodwa ubaba kaBecky wazenza zabawese izinto mayetshela uBecky ukuthi bona benoKayla sebezoshada. Lokho kwacasula uBecky wavele waphuma. Ubaba wakhe wamlandela kodwa uBecky wavele wacasula ukulandelwa ubaba wakhe wasuka lapho ehamba nenja yakhe uDiego iseya kwenye indlu encane yakhona la ekhaya umjondolo ayijwayele ukudlalela kuyona. Wangena kuleyo ndlu yakhe encane uBecky ecasukile wahlaphaza izinto ey'jikijela phansi, kodwa wama uBecky mayebona isithombe sepainting esasidwetshwe uma wakhe esaphila somndeni. Wayicabanga uBecky esesibhedlela edlalela uma wakhe isiginci ngesikhathi ephethwe yikhensa uma wakhe. Endlini uKayla wathi esageza izitsha wakhala ibheli yasemnyango. Nobaba kaBecky wathi mayesebuyile endlini wafica ukuthi uKayla usengene omunye umuntu. Nesitholayo ukuthi kwakuwumholi walezi igebengu ey'bulala amaphoyisa uDominic. uDominic waqamba esinye isitori esiyamanga ethi uhambe efuna inja yakhe elahlekile. Endlini kaBecky esehlathini wethuswa ukuthola omunye ukhiye ongajwayelekile ukwenye ilokha endala ey'buza ukuthi okwenzani. uBecky noma engawazi lowo khiye kodwa wadecide ukuwuthatha. Endlini uDominic wabona le inja yesifazane uDora, wabatshela ukuthi nenja yakhe ibiyilolu hlobo kodwa kusiyona le. Ubaba kaBecky ngoba wayecasula ukuba khona kwale ndoda uDominic futhi engayithembi, wayixosha wathi ayihambe seyoyivulela umnyango. Kanti emnyango kungena u-Apex lo mude wamxavuna wamklinya. Wabaleka uKayla uDominic watshela u-Apex ukuthi akamlanda abuye naye. U-Apex wafica uKayla ecashe ekhoneni wamphuca ifoni wayiphula ukuze angafoneli amaphoyisa. U-Apex noma wayesigebengu kodwa wayebuye abe nawo unembeza ngoba watshela uKayla ukuthi akaphuma abaleka ucashe ehlathini. Wabaleka uKayla nomfana wakhe omncane uTy belandelwa yinja uDora. uBecky kuleyo ndlu encane wethuswa ukuzwa kukhuluma amanye amadoda ekhona ehlathini. Kanti ababili balezi igebengu eziwu-4 uCole noHammond abahlangana noKayla nomfana wakhe bambuza ukuthi uyaphi la. Umfana omncane uTy wathi sifuna uBecky. uKayla wasikhava fast leso story wathi uBecky igama lenja yabo. Kwaqhamuka inja uDora igijima kanti uCole uzovela idubula ayibulale ngoba wayesaba futhi eyinyanya ezinja. Wethuka uBecky wabona leyo nto ngey'popolo kudutshulwa inja yakhe. Wacasuka waphuma lapha endlini encane wakhiyela le nja uDiego ngaphakathi. Wabuyela endlini yakube enkulu esecathama walunguza wabona ubaba wakhe ehlaliswe kusofa benoKayla noTy. Omunye wegebengu watshela ibhosi yakhe uDominic ukuthi
bebulale inja yala ekhaya igama layo uBheki. uDominic wahamba wathi usawuthatha lento ababeyifihlela ekhaya abayizele la. uKayla wahlebela ubaba kaBheki ukuthi la madoda ngeke babayeke bephila ngoba sebebabonile ebusweni. uDominic wahamba esengene kwi-basement ebumnyameni eyofuna lento ayifunayo kwelinye ibhokisi elincane eliwuthayela. wacasa ukuthi uDominic uma elivula le bhokisi ethola li-empty phakathi. uBheki wakotela wangena ngewindi lasekamereni elingemuva. kanti ngebhadi la kwi-basement kune-ledger othi uma ukhuphuka ngalo phezulu likukhiphele ekamereni likaBheki. uDominic wazoqhamukela khona kanti uBheki uzophuthuma fast for ukuthi uDominic angamboni. uBheki athathe i-walkie-talkie. uBheki wacasha ngaphandle ngaphansi kwewindi. uDominic waqalaza ngangambona. wabuye uDominic wajekijela ubhakha kaBheki owawubhalwe negama likaBheki ethethe uDominic ethi nisenze yilima nini. uBheki akulona igama lenja nengane yentombazane iphi. uDominic wabatshela ukuthi sifuna ukhiye ogold omkhulu onesayini efana nale tattoo engiyibhalile. ubaba kaBheki noKayla bamtshela ukuthi abawazi lo key. uDominic wababuza ukuthi uphi uBheki. ubaba kaBheki wazama ukuqamba amanga wathi uBheki wavakasha e-Atlanta benoma wakhe. uDominic ngokuthola iselfoni kaBheki kubhakha kaBheki watshela ubaba kaBheki ukuthi akamusa ukuqamba amanga wamkhiphela isibhamu. kodwa ubaba kaBheki watshela uDominic ukuthi uqinisile ngalokho akushoyo. uDominic wavele wathi ngoba usangiqambela amanga wadubula uKayla ethangeni. uBheki wayethuswe yilokho kuqhuma kwesibhamu nokukhala kaKayla. waqala lapho wakhuluma kwi-walkie-talkie lesi endlini wabatshela ukuthi usewabizile amaphoyisa wawatshela ngalezi zigebengu ayeza khona manje. lokho kwathusa la madoda awu-4. kodwa uDominic watshela la madoda ukuthi angathuswa ingane ngoba i-walkie-talkie ithoyezi ley'ngane ngeke zihambe inetwork yakhona iziyofika epolice station. uDominic beno-Apex baqhuba ubaba kaBheki baya naye ngaphandle bayomhlalisa kwesinye isitulo ethi uDominic namhlanje uBheki kufanele approve ukuthi umthanda kangakanani ubaba wakhe. uDominic wakhuluma kwi-walkie-talkie etshela uBheki ukuthi njengamanje bazothotsharisha ubaba wakhe kabuhlungu ma ukuthi akayilethi lento ayikhiphe kwelinye ibhokisi eliwuthayela ebele kwi-basement ethi uDominic ngoba ngiyazi ukuthi leyo nto uyiphethe. uBheki washeshe wayiceba watshela uDominic ukuthi angiwuthathanga ukhiye wakho mina. uDominic wathi kuBheki angishongo nokuthi ngifuna ukhiye mina uzwe ngobani ukuthi ngifuna ukhiye. lokho kwase kuchaza obvious ukuthi uBheki uyawazi lo khiye. uDominic wakhipha enye insimbi e-firepoke eyayishe emlilweni isibomvu washisa ngayo ubaba kaBheki eyibeke ebusweni elalelise uBheki kwi-walkie-talkie ukuthi ezwe. uDominic wakhulumisa ubaba kaBheki kwi-walkie-talkie ngethemba lokuthi uzocela uBheki ukuthi amlekelele. kodwa kunalokho ubaba kaBheki wakhuluma kwi-walkie-talkie watshela uBheki ukuthi akabaleke. kwamcasula kakhulu uDominic lokho wakugwaza ubaba kaBheki nge-firepoke eshisayo esiswini. wezwa lokho uBheki wagijima kakhulu eseya kule ndlu yakhe encane eseyolanda lowo khiye. nokwathi uBheki uma eseyongena kuleyo ndlu yakhe encane ubaba wakhe waphunyuka kula madoda wazama ukulwa nawo. wasuka lapho ubaba kaBheki wabaleka kanti uzothi esehlathini wahlangana nengane yakhe uBheki wamtshela ukuthi ngiyakuthanda Bheki ngithe baleka. uDominic wadubula ubaba kaBheki wambulala. wasuka lapho uDominic esegijima ethi uzogxavuna uBheki. uBheki wamgwaza wamkhipha iso lalenga ngawo lokhiye wakhe wabaleka uBheki. uDominic wangena endlini nebhola leso laseliphumele ngaphandle selibanjwe umthambo kuphela. wathi Hammond akamsike lowo mthambo liqathake. kodwa uHammond wethuka watatazela esatshiswa isihluka esibona. uDominic waze wathatha ummese wayesika yena lowo mthambo lasala kusinki iso lakhe. esenehleli lodwa uDominic watshela la madoda ukuthi awaphuthuma afuna uBheki lonke ihlathi. uBheki naye wayesehleli kwenye indawo ehlathini esacabanga lesihluka senzile ngalokhiya uphethe ubuka. uKholo wayesehamba eza ngakuBheki. uBheki wezwa kufohlozela wabaleka ebuyela kule ndlu yakhe encane kukhona khona inja yakhe uDiego. uKholo wathi uyavula wakhonkotha uDiego wavala fast ngoba wayengezwani nezinja. kodwa kulokho wayengasiphethe isibhamu sokuyidubula njengeyokuqala. uKholo wacela uBheki ukuthi akamnikeze ukhiye wathi ngeke ngikulimaze futhi ngiyakuthembisa no-stepmother wakho nobhuti wakho ngeke ngibalimaze. wezwa leli lika-stepmother uBheki waba emotional wabuka isithombe sikama wakhe wacabanga iy'nsuku zokugcina noma wakhe sezoshona. wavele wacasuka kakhulu uBheki wathatha amapeni wahlanganisa warola ngeselotape waphula irula for ukuthi licishe ngaphambili njengommese. wanyukela phezulu erufini yendlu yakhe yokudlala. uBheki wajikijela ikhoyini esikhotheni ukubhayizisa uCole. nokwathi esawuqalaza uCole ukuthi ubejikijelani uBheki wehla ngentambo ye-flying fox ayakhile wawugwaza uCole ngerula eliphukile. uBheki wayegwaza amanxeba amaningi le ndoda ephindaphinda. wathi uthi yaphakama uCole wamgwaza wamsheshisa emgqokogqa amanxeba amaningi waze washona uCole. mase sibuyele endlini u-Apex wayi-check ibhandishi lelabhandishe ngalo uKayla la adutshulwe khona uDominic. uKayla watshela u-Apex ukuthi ngoba ngiyakubona ukuthi usayinonembeza ngiyacela ukuthi usisize kulo muntu enihamba naye. khona lapho kwaqhamuka uDominic ezwa leyo nkulumo wabiza u-Apex. uDominic wanika u-Apex isibhamu wathi ngikhombela esifubeni. wasemkhumbuza lo 9 years abawuphile naye ejele ethi nawe uyakhumbula ukuthi sasilinde kanjani lolu suku lokuthola lo khiye siyovula laphana ukuze nathi siphile kamnandi. ethi kodwa sengiyakusola engathi usufuna ukungidayisa ngcono ungidubule la esifubeni.
ehlathini. U-Apex wafunga ngokuthembeka kuDominic wathi akasoze amdayisa. Kwenzeka konke lokhu uBheki uqhamuka ngakhona endlini wabajikijelela enye walkie-talkie for ukuthi uDominic ayicoshe bakhulume. uBheki watshela uDominic ukuthi mina ngingakwenza into ebuhlungu kabi, ungangiboni ngiyingane, ngisazokwenza into ongeke uzuyikholwe nawe. uDominic wazama ukunikeza uKayla i-walkie-talkie for ukuthi ancinge uBheki ukuthi abuye noma amnikeze ukhiye. uKayla wathi ngendlela angangifuni ngayo uBheki ayikho into engiyoke ngiyikhulume kuBheki ayenze. uDominic wathumela la madoda amabili asele, uHammond beno-Apex, kanti ngaleso sikhathi uBheki ucupha nge-fishing line ngakule ndawo yesikebhe sikababa wakhe, wacupha nokubeka elinye iplanga eliney'pikili ey'bheke phezulu. uHammond wethuka kakhulu ehlathini mayebona umngani wakhe uCole esegwazwa amanxeba amaningi esefile. uBheki waqhamuka khona lapho wayiveza ngamasibomu enzela ukuthi le ndoda imjaha ayise ngala ecuphe ngakhona. Nangempela uHammond wakhutshwa yileyo fish line wayowa ngesisu phezu kwalezi y'pikili ey'cushwe eplangweni. uBheki wamshaya ebusweni ngelinye iplanga eliney'pikili. uHammond walithola lelo planga wathi ushanga luBheki wageja. uBheki wakotela emhlane kaHammond kanti uHammond uzovela wewele emanzini ekhala ememeza ethi akakwazi ukubhukuda. uBheki wakuphuthuma esikebheni sikababa wakhe wasidumisa waqonda ngaso kule ndoda ewuHammond wafike wayidlavaza ngophephela wenjini yesikebhe wayezwayibulala. wathi esehamba uBheki esebuyele emuva kanti uzovela ahlangane no-Apex okokuyiyona giant eyayibukeka istrong emude futhi. inje uDiego yagijima ithi izomlekelela uBheki kodwa u-Apex wayishanga equpha lika-Great Khali yaquleka. uBheki wakhala eselele phezu kwenja yakhe ecabanga ukuthi ifile. u-Apex wathatha uBheki esemphethe ehamba naye esethi uya naye endlini. uBheki waluma isandla sika-Apex wamdedela. esacasula ukulunywa esandleni u-Apex wabamba uBheki wamsacaza phansi. nokwathi lapho esethi uyamqedela wayibamba u-Apex watshela uBheki ukuthi angibabulala abantu mina. wathi u-Apex futhi nami sengiyayiyeka lento. wahamba u-Apex engasenandaba ukuthi uDominic ufunani. noBheki wasuka lapho esegijima ejabulela ukuvuka kwenja yakhe uDiego eyibrush ejabulela ukuyibona ukuthi kanti isaphila. kwathi sekuhlwile uBheki esehamba noDiego wakhe wahlangana nesidumbu sikababa wakhe wayeseshonile. waguqa eduze kwesidumbu sikababa wakhe uBheki waxolisa kubaba wakhe. wakhipha okhiye bemoto ebhlukweni likababa wakhe wasuka lapho esegijima. wafika walunguza ngewindi uBheki wabona uKayla noThayi besahleli kanjalo kusofa. wababhalela isayini ewindini ukuthi uzobuya azobakhipha la. kwangena uDominic. uKayla wamemeza kakhulu enzela ukuthi uDominic anake yena angamboni uBheki. wakwazi ukusuka uBheki naye wabaleka. uKayla wabuza kuDominic ukuthi uyenzelani lento. uDominic wathi into ebengiyizelela mina ukhiye bengizowuthatha ngiyihambela. uKayla wathi pho ubusumbulelelani ubaba kaBheki uyisilima. wacasa uDominic washaya uKayla. baphazanyiswa umsindo wemoto eyayikhala i-alarm. esaphumile uDominic eyozwa le alarm ekhalayo uKayla waqhuga wayongena ekhishini wafika wathatha ummese for ukusika lento embophile benengane yakhe uThayi. ngaphandle komuzi kuma-parking uDominic waya ngakule moto ebikhala i-alarm kanti uzothi uvula umnyango kanti khona inje uDiego phakathi yamlunga. wazabalaza uDominic kuDiego waze waphunyuka wakwazi ukuvala umnyango fast. ngokuthi uDominic wayeseyitshelile ukuthi uBheki ula ngaphakathi kule moto wakhipha isibhamu esethi uyamdubula kanti wayegese wrong ngoba uBheki waye kwenye imoto. wadumisa imoto uBheki wawushayisa uDominic kodwa yahamba imoto engakwazi ukubamba amabhreki yaze wawushayisa isihlahla. uBheki waphuma egijima lapho emotweni wawungena egaraji wathatha esinye isigubhu esinopetrol wafaka upetrol kule sibhamu sethoyizi esidubula ngamanzi. uBheki wahamba wayohlala kwesinye isitulo esingasemlilweni wafika uDominic wamthola lapho kodwa uDominic esikhundleni sokuthi ambulale wamncoma ngendlela ahlakaniphe ngayo nanesibindi anaso. uDominic watshela uBheki ukuthi ngoba vele abazali bobabili bakaBheki sebefile ecela ukum-adoptha beyingane yakhe. uBheki wathi kuDominic angihlanye mina ukuthi ngingahlala nomuntu obulala ubaba wami. wamkhomba ngethoyizi lesibhamu samanzi esigcwele upetrol wadubula maqondana nomlilo wamshisa wavutha uDominic. waziginqa wacisha uDominic wabamba uBheki esathi uyabaleka. wamphuca lokhiye abawufunayo uDominic ayesewulengisile uBheki wasethi esemkhomba ngesibhamu esathi uyambulala kanti khona lapho kuzovele kuqhamuka u-Apex awushaya uDominic amlahle phansi. wacasa uDominic wadubula u-Apex kanti uzothi esedubula uBheki wamgeja wabaleka uBheki. wabuyela ngaphakathi egaraji uBheki wadumisa i-lawn mower lo mshini wokugunda utshani ogitshelwayo. ngenkathi besaqhubeka nokulwa u-Apex noDominic waqhamuka lapho uBheki wayidrayiva umshini wokugunda utshani wakugibela ngawo kuDominic wamdlavaza ngophephela naye wambulala. u-Apex watshela uBheki ukuthi ngiyaxolisa ukuthi ngikushiye wedwa uzogcina usulwa noDominic kodwa uBheki esikhundleni sokuxolela u-Apex wamdubula esiphongweni wambulala. sebefe bonke uBheki wacosha lokhiye ubuka esayibuza ukuthi kanti ubaluleke ngani. kwaqhamuka uKayla benoThayi sebeza ngakuyena uBheki abamfica ehleli yedwa. bafika nabo bazohlala eduze kwakhe uBheki ngesikhathi sekukhala amasayirini ey'moto zamaphoyisa ezayifika la. ingakho sasibona lokho kwenzeke ekuqaleni kwemuvi. uBheki interrogator amaphoyisa bembuza ukuthi kwenzakalani ehlathini ethi uBheki akasakhumbuli lutho.
lutho. Bemshiye yedwa interrogation room, elinye iphoyisa latshela elinye ukuthi liyazibuza ukuthi yini ingane encane kanje ibe nenhliziyo enje. Ngenkathi uBheki esekhiphe labo swidi bamagama Worms abantshontshe supermarket esahamba nobaba wakhe. Bekuwupart 1 kaBheki lo, seniyolindela upart 2 olandelayo. Siyayibeka lapha namhlanje, ungaphuthelwa imuvi elandelayo esoyi-uploada ngekudala. Siyabonga ngokubukela iSterizer TV. Ukhumbule ukusubscribe nokucindezela ulike kanye nebheli ye-notification ukuze ungaphuthelwa imuvi elandelayo ngokuzayo la kuSterizer TV. Sterizer TV.